Laphaya angiqale ngaphambi la ngisaphendula Mageba, angiqale ngento ethi ingonyama mhlawumbe siyalihlonipha igama elithi imbongi livelapha uthinta uqondise ey'nyosini zenkosi. Siyalizila thina kwaZulu igama elithi ingonyama ngoba ibizo lokuzalwa lenkosi esanda kubusa. Ingonyama umbongi zozwa. Ingakho sithi zinyosi. Kanjalo futhi ngizwe umntwana wenkosi esebenzisa igama lokushona, kanti ingonyama sithi uzile. Mhlawumbe kwenye inkathi singathi ikhotheme noma iziqili okungamabizo eyamana nokudlula kwenkosi phakathi kwamehlo. Angizama ukuphuthuma ngithi uthema ukuza wasebenzisa amagama amabili. Kube yishwa elikhulu ukuthi umlando ofana nalo wedlule isikhathi sethu. Kanti futhi kube inhlanhla enkulu ukuthi uma sesidlulile kuleli fu leshwa bese sizongena enhlanhleni yomlando ongandelebali ngoba ababekhona kubekwa ingonyama uNdlokombane mhlawumbe babili bathatha bakhona baphilayo. Ingakho-ke ngaso sonke isikhathi uma kuzobekwa inkosi entsha izwe kuba ngathi kuyadumuzela kube nokushayisana ngoba abasuke bekhona leso sikhathi ngokuningi kusuke kwenzeka into entsha. Kuyilivela kancane cishe kuzo zonke iy'nkumbi ey'vela ngonyaka 1971 mhlawumbe abaphilayo babili bathathu. Isibaya-ke okungenwa kusona kungaba yinoma esiphi, asikhethile uma isibaya saseNdlunkulu. Kodwa ekuqikelele ukuthi kuyoba yize kungenwa kuso isibaya senkatha, okuyisibaya somsamo, okuyisibaya sesizwe, okuyisibaya lapho ingonyama ebithi mayenza khona imisebenzi yesizwe, ebithi mayenza imisebenzi efana nomhlanga okuyinto ethina isizwe, ebithi uma yenza ishwama umkhosi wosela okuwumkhosi waseNdlunkulu ofaka nesizwe namakhosi aseNdlunkulu kube yisona sibaya okwenzelwa kuso. Kuwo wonke umuntu waleso sizwe usuke sazi ukuthi umsamo wethu sisonke njengesizwe ukulezi yasikhohle. Njengalokhu-ke konke lokhu esengikubalile, ingonyama eyebusile inkosi uZwelithini kaBhekuzulu ubekwenzela esigodlweni saseNyokeni. Isona sigodlo-ke ebese sibheke ukuthi kwenzelwe kusona nebala-ke wangeniswa-ke uDubula beGagasi esibayeni saseNyokeni. Yingakho thina simthatha njengokuthi uyena oyingonyama. Ndaba ezethu esigabeni sikaNdunankulu, mhlawumbe inyosi ake ngiphuthume ngayo. Inyosi akubi ukuthi sekuyinto eyifa. Ukuba yinyosi yengonyama kubonakala amava akho bese abathile bekusondeza komkhulu, abantwana baseNdlunkulu kanjalo nabo bonke abasemandleni belalele into ikhipha emlonyeni ngesiphiwo nokwehlelo okukwehlelayo ebese uthola ususondele eduze kwenkosi. Akuyi ngokuthi uma ngabe ubaba wami mhlawumbe wayeyinyosi nami sengiyoba yinyosi, cha. Isiphiwo lesi esikwehlelayo esivela emathongeni akini asuke kuyiwona kugqobela ukuthi hambe uyokwenza lo msebenzi womkhulu bese komkhulu uyithola usukwazi ukusondela. KwesikaNdunankulu, uNdunankulu akusona isikhundla sefa. Sekungaphandle nje umlando omusha mhlawumbe emhlabeni. Isikhundla sikaNdunankulu, uNdunankulu ukhonjwa yingonyama noma nakusey'nkantolo zamakhosi aseNdlunkulu kuba yilodlezi esihlabeni sobukhosi okhomba uNdunankulu. Siyakholelwa ukuthi usuke kubukusane nabathile mhlawumbe nasemndenini ebese kuthiwa ayi leya nsizwa inamava, inamagalelo, ingasondezwa kulesi sikhundla. Akuyona isikhundla, akusona isikhundla esiyifa ukuthi ngoba ubaba wakho wayenguNdunankulu nawe uyoba uNdunankulu. Akusisona isikhundla ozalelwa kuso ukuthi hayi wayeqagulwe ekhulelwe nini ukuthi hayi uyuzalwa lawe wayinguNankulu. Cha, ayikho into enjalo ngoba
amava esikhathini sasendulo engavela ngobuhlakani bokucija impi, kuboniswane esibayeni ukuthi sihlasela kanjani. Kungavela ngamagalelo, ngokuhlabana bese inkosi ikuthanda ukuthi cha, lesi sikhundla sifanele. Ngiyabonga Ndabezitha. Ngisacela Ndaba ukunike isigungu ukuthi isigungu siba kanjani njengokuthi kuba nomthwalo omkhulu kuze kufike ekutheni konke, ngoba khona into esiyidayo uma kukhulunywa ngomthwalo omkhulu sesithi lesi sigcine sithi mhlawumbe uyele banye. Ngisacela ungipha nje isigungu sasebukhosini, angisho ukuthi bespecific ukuthi sikhuluma general Ndabezitha. Umbuzo-ke lowo oyinkinga kakhulu ngoba sizingane. Kodwa-ke ngoba usukuzile futhi wawusubuza kahle wathi asinabuki mhlawumbe endlunkulu yakomkhulu, singabuka nje noma iziphi izinto zobukhosi. Isigungu siyaye siphethwe usuku inkosi. Ngizophinda futhi. Uma usuku inkosi kusuke kungasho ukuthi uhlakani kudlula wonke umuntu emhlabeni. Uyabadinga abantu abazokubonisa, abazokweluleka, bekulekelele uthathe inqumo ethile. Siyakholelwa-ke futhi ukuthi nalo suku inkosi la ejuba abantu abazoba sesigungwini ukhona suke kukusaneni nabo ngasese. Nakuba thina sesibona eseqoke sethi lo akasondele, lo akasondele. Esigungwini noma kanjani undunankulu waleso sizwe kufanele abe sesigungwini noma kulindelekile kube amalungu omndeni waloyo inkosi. Kungaba ubaba omncane bakhe, kungaba obabekazi bakhe, kungaba ngonina njalo njalo. Silindele ukuthi babe sesigungwini. Kube yizinduna zenhlabathi. Uma sikhuluma ngesigungu sokungonyama, silindele ukuthi amakhosi asendlunkulu abhekele ngonyama enhlabathi abe singxenye yesigungu. Kunendawo kubaluleke kakhulu yomntwana omkhulu. Ndabezitha. Uma singakhuluma ngengonyama, eduze kwayo kufanele kube khona undunankulu, eduze kwayo ingonyama kufanele kube khona umntwana omkhulu. Ndabezitha. Okunye mayedlule emhlabeni kufanele leso sikhundla sivalwe, ngoba akakwazi undunankulu ukubonakala esegxamalaza ngapho undunankulu ngapho umntwana omkhulu. Kanjalo nomntwana omkhulu akakwazi ukubonakala esegxamalaza ngapho undunankulu ngapho umntwana omkhulu. Yilowo nalowo kufanele abambe isikhundla sakhe. Kanjalo nasemakhosini lapha phansi uyafuneka umuntu abe khona owumnawe walo suke ehlezi esihlalweni. Kungaba umnawe ngokuba umela abantu, kungaba emndenini inkosi izokhomba owakwenindlu mhlambe esekhohlwa, inkosana yakhohlwa, ukuba izosondela eduze kwakhe ngapha kunondunankulu. Sikhundla lesi sikandunankulu esibalulekile ngoba isikhundla somntwana omkhulu, ngoba izindaba zomndeni wenkosi noma wobukhosi ayikhulunywa undunankulu, zikhulunywa umntwana omkhulu. Kanjalo nasemindenini yamakhosi ezizwe, njengoba ngisho umnawe noma inkosana yasendlini yasekhohlo kufanele ibe khona, ngoba mase kuyizindaba eseziyokhulunywa egcekeni lomuzi wobukhosi, undunankulu akangeni. Kusuke kuyokhulunywa indaba zomndeni, kuthathwe iy'nqumo, kuzophunywa lapho seziyosetshenzwa enkantolo. Angiyivale kafushane, ngizoba mfushane kuyo. Uma ngizokwenzela umzekelo, njengoba uke wathinta into yo-NEC, uma ukuqaphele iqembu leli elisiphethe noma elohola uhulumeni waseNingizimu Afrika, bayahlala ngoyazana yabo, bengahlali bese sigabeni sabomini, behlezi njengomndeni bebodwa ikomkhulu labo elithule house. Sekuyabe usuyezwe onobhala babo sebekhipha imemezelo ukuthi uhulumeni kuzoyokwenzeka ukuthi ngoba ibona baqhuba uhulumeni. Lokho engikushoyo ukuthi inkosi ayisiyena u-alpha no-omega. Iy'ndaba zikhulunywe emndenini wenkosi bese ziyabuya sezilethwe enkantolo ey'ndunini sezizokwehlela esizweni, zisuke emndenini wenkosi. Ndabezitha. Ngiyabonga makhe. Ngembuzi lapho makhe, mangabe kubekwa inkosi udecide ngalesi sikhathi kukhona eyekuzile noma kuba indlela elandelwa engakabe okwaziwayo ngokosiko ukuthi makushona abantu
uyoba ubani Noma makhothama indaba ezinto nabo umuntu kuba yindlela ekhona ukuthi makhothama inkosi koba ubani noma ngenkathi uqeda ukukhothama imali yohlala phansi uxoxa noma uyaziwa nje ukuthi makhothama ulandelwa lenqubo enje noma kuya ngokuthi umuntu uthanda bani noma ukukhetha umngane wakhe. mhlawumbe Mageba ngingakaphenduli kukhona kodwa kusalela. Uyinyosi yasendunkulu. Unomehluko phakathi kwenyosi nosomlando. Uyinyosi uyinyosi awutholakali usugabavula uzenza usomlando. Asibuyeke sizembuzo. Okwethu thina bangoni noma thina beguni kuyinkinga njalo. Ngenxa yokuthi azibhalanga phansi izinto ezifana namaBhayibheli, izinto ezifana nomthethosisekelo, izinto ezifana nenqubomgomo esizokwazi ukuthi silandela lokho. Umlando usitshela ukuthi izimo ayifani. Isimo nesimo indlunkulu esuke sibhekene naso mase kuguqe ngonyaka asifani nesengonyama endala nesengonyama engaphambi kwaleyo kubhekakala isimo. Kepha ngokujwayelekile asibibikho isidingo sokuthi kulindwe okuthini noma okungakanani. Kubukeka nje isimo ukuthi sihamba kanjani. Umndeni wasendlunkulu ngaleso sikhathi wona okungafaka phakathi ondlunkulu, okungafaka phakathi amazinyane ngonyaka, okungafaka phakathi abantwana abakhulu bezindlu zasendlunkulu bathi akwenzeke ini, ngoba akekho umuntu onelungelo lokuphakamisa othandwa kuye ngendlela yakhe, ngoba kufuneka kwazeke ukuthi ubani ophakamayo manje njengoba inkosi siguqile into ezokuphuma endlini kwakho. Manje mina nje makungathiwa ngilutho angikwazi ukuvuka sengivuka nobhululo wami mhlawumbe esiphuza naye sengithi hayi uwe owukuthi ngizobe ngikuthathisile ngoba ukuba yinkosi awuvele uvube inkosi qala ube yinkosana emndenini bese uba inkosi esizweni. Manje makuzokuvumbula nje ukuthi ivimbi phansi komquba ibhabhalele khona uphuza umchamo wey'nkomo ney'mbuzi ngithi usuwukuthi ungakabi inkosana emndenini uzosibona kanjani isizwe ungenawo umndeni. So izimo-ke kayifani ziyashiyana. UNkulunkulu kasemaphunga wakwenza yaguqa ngonyama yasokhwintsha wavuka esekhomba umntwana uDavid Nyawani laphaya emakhosini esethu ukuthi wakhulekelwa khona lapho indlunkulu emchitha umntwana uDavid Nyawani. Kuphindile futhi kwenzeke ngizocela ukungabagabuli abantwana basendlunkulu ukuguqa kwenkosi uPhumuza uZulu bavuka abantwana basendlunkulu bekhona umntwana wentombazane sebekhomba umntwana uthandayo ngoba bethi uzalwe kuthena thina. Indlunkulu yabuya futhi yaqala phansi ekuchitha lokho. So kuya nezimo ukuthi zimi kanjani. Ngiyakuzwa Mageba. Lento ethi indaba ezithathu ngisho kuthiwa akhona amakhosana aphelele agcwele igceke. Mangabe inkosi noma kuba yena ethatha ebukhosini lo ozozala ozofika ebukhosini kuthiwa isiphiwe wenkulu futhi yena indlunkulu ozozala inkosana ngisho kuthiwa ikhona ngaphambili uthini lapho indaba ezinto kunjani aphikwa akungatshazwa kuthina emakithi loyo owumfazi kaMese noma loyo oyinkosikazi kaMese kuthiwa unkosikazi uyena onamandla ngaphezu kwamanye amakhosikazi kuleli gceke uyena ozozala inkosana kuyazana. Uma sevela endunini, uma sevela enkosini ethile uyena ofika dlumuzi noma amakhosikazi afice khona esezele. Kanjalo futhi nakomkhulu uma ingonyama ithatha emndenini onamandla ngesigaba esithile isiphingwe ngenkulu leyo nje axoxiswana nayo. Kunjalo nje njengoba wenza nje kwi-current situation lezi noma ungayazi kahle i-current situation ukuthi injani. ngisho bese sibesizothenga manje
Usudlala ngapha uyazi kahle ngokukhuluma ngalo usuyidubile. Leyo injalo futhi ngoba kufuneka singazenzi phela iy'ngane. Njengoba kwenzeka njengamanje ukuthi kwindlunkulu kaZulu umntanenkosi ozalwa kwaNgwane ebukhosini kwaNgwane uyena ozala inkosana yesizwe samaZulu. Lokho ngeke sikungabazi. Kodwa leyo idinga futhi ungayithathi ngephakuphaku, ungayithathi ngephupho. Inkosana vele iyovela kwankosikazi njengamanje umntanenkosi. Kodwa-ke akunjengo asibona besike sabona iy'nkumbi engathi zibhiza nethrobho ziyane, kodwa siyabona ukuthi sey'bisekile cha. Ingonyama nansi, kodwa ikhona kwamntanenkosi, kodwa ingonyama udubula benkakasa, inkosi uSimakade uthini. Ndaba ezithi. Ngiyakuzwa ndaba ezithi angabuzi kakhulu ukuze siqhubeke nohlelo. Ubukhosi nesisalo sobukhosi ndaba ngabe yinto eyodwa. Ubukhosi nesisalo sobukhosi ngabe yinto eyodwa. Yebo. Shuthi kufanele sihloniphe ubukhosi siphinde sihloniphe nesihlalo. Uma uhlonipha ubukhosi kuyazenzakalela uhlonipha isihlalo. Uma uthi uhlonipha isihlalo kuyazenzakalela uhlonipha ubukhosi. Izinto ezingeke ihlukaniseke. Angenza umzekelo. Ndaba ezithi. Ozokwenza ababukeli bohlelo lwakho behlahlana. Sokhuluma isiZulu manje. Khuluma nje. Ubukhosi nesihlalo njengoba ngithi into eyodwa. Ilokhu esithi emakhaya iphepha nesihlalo. Into ngokuzihlanganisa. Makhe. Ngisho ngawo singafisa ukuyichaza ngayiphi indlela into eyodwa. Ndaba ezithi. Umongameli uyangena yini kulelo? Akahlangani. Akukho kudinga umongameli isitifiketi funa siqhamuke sokuthi umuntu usebekiwe ngokusemthethweni. Njengoba ngiphendile ekuqaleni ngathi umongameli akahlangani. Ngeke futhi ngeze ngimsondeze bese ngithi uyangena akahlangani. Ngokwesikhathi esesiphila kuso ndaba ezithi senkathi kahulumeni lapho khona ubukhosi bungasayimele gelekeqe, sekukhona ukubambisana nokusebenzisana phakathi kwesakhiwo sobukhosi kanye nesimiso sikahulumeni. Kunevumelwano eyikhona phakathi kwalezi iy'miso ey'mbili ukuthi uma umndeni usumhlonzile loyo abathi uye uyilokhu, umndeni futhi uzobe usuthatha ibizo ulusa kuNdunankulu wesifundazwe. UNdunankulu wesifundazwe uzobe sedlulisele ehhovisi likaMengameli. UMengameli uzobe sebuye sekuqinisekisa ukuthi akufunzwayo akusiyona yini inkowakowa. Uma kuyikhowe ngempela uzobe sekhipha isitifiketi ngokohlelo lukahulumeni. Lokho kwenziwa ngaphansi kwesivumelano zey'miso ezimbili. Uhulumeni uyisimiso esiyimele, ubukhosi buyisimiso esiyimele. Akekho ogxambukela komunye, akekho oweqela emngceleni womunye. Kepha ngenxa yokuthi izwe liphethwe nguhulumeni, kufuneka umndeni ukwenze uqede okwawo bese unika uhulumeni. Imi kanjalo le. Asimtholi uhulumeni esesuka isigabeni sahulumeni esezobeka ukuthi lapho sesingafani nokuthi sithathe ikalishi sibeka phambi kwebhola. Njengoba-ke kwenzekile lesi simo esibhekene naso. Ndaba ezithi. Makhe ngiyabona. Wena mangabe-ke indlela yasebukhosini ihlukana phakathi iyodwa. Lona ngifuna uphendule ngokwayo, hhayi ukuthi kufanele uphendule kanjani. Akusikho ukudelela isizwe lokhu. Impendulo ithi cha. Yalowo mbuzo uqondile. Bese ibuza umuntu ethi usho ngani? Ndaba ezithi. Ngikusho ngokuthi isimo lesi esizokwedlula. Isimo lesi esikhashana. Vele makube inkosi kunyakazwa. Akazi kwathi. Yabona futhi okunye kufanele amaZulu noma abelungu bakwazi.